kaya lakithi iwulo yamuzi wakithi wongasenabantu awungicela umthandazo awunakho iwulela kaya la iwulo yamuzi wakithi wongasenamuzi sanibonani bathandi bomculo wamaskandi eSouth Africa yonkana. Lo khuluma uThulubu wakhoze showe esigodini sasemakhuni ePhehle lapha endabuka khona. Njengoba ngizethula la kwivideo bafowethu ngicela uxhaso olukhulu kunina njengoba ngizokhipha ialbum esihloko sithi usizi lakithi. Kule album bafowethu ngiqukethe ingoma ezahlukahlukene ngendlela esimanga and futhi nobumnandi obukuzo kahle kahle ugcina usuphuma ngisho einkingeni mawukuthi unenkinga ujabule mawukuthi mhlambe umuntu ofisa injabulo. So bafowethu ngicela ningiphe uxhaso olukhulu ngalisidini ithenge izobe itholakala ezitolo zonke eNatal izobe itholakala naseGoli futhi izobe itholakala lapha engikhona. So bafowethu ngicela ukuthi ningisize kakhulu ningiphe isupport kulesidile namoba namshiselana ubaba yena namdulelana abafowethu wona babenzeni azukhokho namshiselana ubaba yena namdulelana abafowethu wona babenzeni inonqethu awungicela umthandazo umculo usunzima kakhulu njengoba usuthengisa nasemgwaqeni. Umculo uyafa bafowethu kodwa ngajabula kakhulu uma ngase ningisupport nothenga izitolo umsebenzi wami njengoba uzophuma nge-30 kaJuni ngoLwesihlanu bafowethu mangase ngiphe lelo xhaso ngabonga kakhulu. Itilolo yawo itilolo yawo itilolo yawo